This is based with true story. So kwakunomjito wayehleli kwi-rail kwase kwaqhamuka omunye umjito. Hey. Hey. Unaso spam? Ah. Ummesa wona? Hayi angina. Uyayibamba inkunzi? Cha. Let's phone. Huh? Hey, kuthiwa let's phone man. Hamba. Hey. Indaba usitinelwe yini? Angidiniwe. Awunamanga udiniwe. Asehleni kanje. Angidiniwe. Smile. Ismail esikhathele kanje. Awudanse sibone ukuthi awudiniwe ngempela yini. Akadiniwe boy. Akadiniwe. Okay, hamba.